Africa my continent sise Africa kuyi South Africa siKwaZulu uku district umasipala uMzumbe uward 12 councillor wala uMtolo induna umncibi sisemzumbe la eduzana nje umfula okhona uMzumbe ozokuthatha la uzokufaka phansi olwandle bese ke isigodi kwaGubhuza ne primary ela kunoGubhuza primary okhona lapha ema uza la kunendawo enkulu lapha umprofit omkhulu wala umncibi udlula khona imthatha umncibi mina umncibi usho kahle impela ngisho kahle kodwa ke lapha size ngodaba olubuhlungu isiga umuka ongakaze uzwakala mhlambe eminyakeni eminingi mhlambe okwazwakala phambilini kodwa ke asizukwageqa amagula sizotetela umama asithatha sibeke namhlanje umgqibelo mhla 16 isikhathi silapha ko2 la sikhona inyanga abantu besifazane le uAugust ngokwekhalenda kaHulumeni mama awusithathe usibeke ubani umama mina ngingumama uHadebe oyindodakazi yala ekhaya igama lomuzi la ekhaya kwaba kukwamncibi cha igama lomuzi manje siyalibona isibongo imizi namagama khona kithi kwamlomo kusemseni kwamkhwanasi hayi mkhwanasi siyayisibonga yabona kithi kwamsweli bese kwamsweli kwamlomo bese ke eminye imizi kwafika uhlale igama lomuzi inhloko yomuzi ngizosho inhloko yes kwandifu nakhiya yes ya mama siza ngodaba olubuhlungu udaba olubi tshela umuntu waseAfrika tshela umuntu waseAfrika obukayo into enehlele kule ndawo engakazibonakala sishaqekile kakhulu somndeni wakamncibi yes ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo lwesimanga esibe isihluku ngohlobo lwesimanga kusho ukuthi ke kube yimina wokuqala ofikile la ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya kuthenga bo 5 ntambama ngolesine ngathumela omunye umfana wami ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe kumfowethu lo osishiyile emhlabeni kunenkulumana bengithe akayilethe uma efika ke lo mfana wafika hayi kuvaliwe abekho benogogo kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hayi sizohamba sicela kwenyuke uzobheka ekhaya nokho ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho umuntu ugogo akekho umalume akekho kodwa manje inkinga imoto beyingekho egcikeni beyingezansi emgaqweni bese ngithi naye akowulinde kobuye uphinde uyobheka ukuthi ave uzofika sebebuyile yini uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe akukho umuntu akulayithiwe kumnyama imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni kanti ipaka egcekeni okay kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho kukhona ukushaya amanzi uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa isikakhulukazi umfowethu uyayafika kumina hayi sisi sinoma sizothatha indlela ethile unyuse omunye umfana azobheka ekhaya okay hayi ngibona ukuthi akokenyuke mina omdala bese ngincenga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku mangicabanga kwakula ku past 8 hayi bese siyeza ke la nalo ntombazana uma ke siza siwela lapha emfuleni la swela khona mawuzophumula ngapha sizwe kukhala isicapha semoto sithi ba bese ngithi hawu ungathi isicapha semoto lesisikhalayo kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile hayi size ke ngomgaqo size uma nje sibude buduze nemoto emgaqweni sibone ukuthi kunezithuzana zabantu abawu2 nala emotweni kunobukoleka nje ungathi kunento eyenzakalayo ungathi mhlawumbe imoto iyakhandwa kwenzeka nje something abesethi lo mntwana kumina hayi gogo ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe kumnyama futhi nalabantu abasemotweni
abalayithile emotweni. Mhlambe sisothi siyaqhubeka siyakubona kanti abantu abazosenzakalisa. Bese sihlehla siboyela back. Senzele ukuthi sihambe ke manje ngokukhokhoba bangasiboni. Ngoba sizama indlela ukuthi sibabone ukuthi ngabe obani. Nokho ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwa amalayithi kwakumnyama. Hayi ke sikhokhobeke kanjalo. Hayi lutho asibaboni. Baqhubeka bona bayasebenza la emotweni. Hayi bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa. Ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibani besifazane. Hayi sifike futhi simthole ubaba uMsomi uSifiso asiphelezele size nayo. Uma sifika kokuqala singakafiki la egcekeni sibona ukuthi hayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hayi bese sishiya kanjalo senyuka sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya kulendlu yokuqala umxhaso akuvaliwe. Bese siyangena bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hayi ugesi bawuqashulile. Sithi masithi hawo amakamera nje kuphethu izinto eziningi zithathiwe. Izinto ezibalekile oma ID amakhadi asebanki yabona nje. Nezingubo azikho kuscathula la ekamereni ke lomfowethu. Okay. Bese ngithi nayi ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi sizeke kulendlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la endlini kagogo kukhiyiwe. Hawu kwakhiwa pho. Hayi bese sithi asifele siqhekeza. Hayi saqhekeza. Uma siqhekeza amakamera nakhona avuliwe. Ekamereni likagogo ugogo amukho kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele. Uvuswe eselele. Hayi bese ngitshela ukuthi ake ngibheke ko drop. Ngivule ko drop hayi akho lutho. Uvule fridge lutho akho lutho. Hayi ke siqale ke manje sibone ake sivele sifonele ke manje umndeni wala ekhaya. Hayi ke suthinta umndeni nawo ufike usibone isigameko. Hayi nawo udilaye la egcekeni emva kwezindlu hayi lutho. Abekho labantu. Yo, hayi ke bese sithatha ke isinyathelo sokuthi ke ake kuthintwa amaphoyisa. Hayi ke afike futhi amaphoyisa ngokusheshsha. Hayi afika abone nawo ukuthi konakela abhaliseke ngokwenjayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni. Sishaqekile. Umama wami logogo okukhulunywa ngaye ube semdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu hlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu bathatha bazibathatha ngisho igrosa. Akukho grosa la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ngoba manje kunzima imizimba ewu2 kumele mayingcwatshwe kodwa manje awazi uzoqala lapho uye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Yes. Akukho nokokuqala. Yes. Inkinga enkulu nje uba bathatha igrosa. Yes. Mhlawumbe uma utshele umuntu uma nibacinga ningabatholi nicina libathola kuphi? Ya, ngiya lapho ke manje. Ayi ke ahambe kamaphoyisa bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Yes. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakala. Hayi bakuvuma futhi lokho abomthetho. Hayi ke kuseke sivuke siwumndeni sifune.
hayi ke safuna saphuma senyuka silandelani ke amasondo emoto ngoba imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo bangazi omakhelwane ukuthi kuqhubekani yes ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la ke thina sifici khona hayi ke base bethi ke abomndeni njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lo mkhondo wangapha kanti nempela indaba ingakhona hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni base bengena endaweni ewumhosho lemhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzana mabebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewu4 la uyabona mawusuka wakhe ithuna yes hayi babe nokusolta ikhona le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena ibe indawo ekade isetshenzwa eclean kodwa futhi le ndawo ileviwe akukho into ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa yes hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa uthi hayibo ake niphuthume bomthetho kukhona lapho sisola khona hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho hayi bafike nabo babone ubonakala ukuthi ayikhona ikhona into ngempela ikhona la base kuqhutshekwa kwake nestep sokuthi akugunjwe yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi ubugxilile ushona phansi lo mgodi hayi bagubhe utholakala umzimba oqala mabe ubheka umzimba oqala umzimba wama ugogo baphinde futhi bagumbe baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini kuyopholiswa yini kuyophola kanjani angazi konakele South Africa izigebengu zabalake kakhulu azi noma izidakamizwa lezibili ezingaka kuyachazwa ke isimo kabe bekusona ke bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala kwabuyiswa ilokhuzana izinto baboshwa ezandleni ezinyaweni sikhathazekile kakhulu okuyinkinga kakhulu asazi soqala phi siphi okuyinkinga nje kakhulu mabetholakala balimele bashayiwe batholakele balimele kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula yes la ebusweni ungathi khona into abathelwe yona ezichemical ongathi bebeshiswa batholakala emgodini owodwa bebembelwe umgodo owodwa omunye engaphansi omunye engaphezulu belele omunye uvundlile phezikomunye umgodi manje ubuka manizwa umgodi lo ngatho ukuthi umbiwe ngolunye usuku yebo hayi ngosuku lesigameko ngoba mhlambe bekungeke ukuthi ubambe manje yes kushuthi wambiwa nje washiwa yebo ngizosho kanjalo ngoba omakhelwane bathi bagcina ukubabona ngolwesibili mina ngicine ukubabona ngesonto ngaphuma esontweni ngeza la ekhaya ngabafica be right bengenankinga sahlukana nabo hayi ke mase bechaza komakhelwane bathi hayi sabagcina ngolwesibili nabona bomndeni futhi bathi ubhuti waya emndenini ngolwesibili eyobuka ibhola kwakudlalani Pirate kwakudlala eyobuka ibhola umuntu ke ozobuyabuye futhi azozibukela ibhola namagenge ngolwesithathu wangabe sabuya
kusho ukuthi lesigameko masithi siyabheka siwumndeni isigameko lesi esenzeke ngolesibili ebusuku ngoba ilona langa abagcina ukubabona ngalo olesibili kuzeke kwaqala ukulandelwa ngolesine ebusuku mhlawumbe umama oneminyaka emingaki plus or minus undunabani owa 1943 umama wa-1943 yeah ubhuti wa-75 ubhuti wa-75 futhi una 40 something years yeah ubhuti uyena onemoto no imoto ekababa ekabumkhulu la ekhaya akusiye yakhe imoto okay ekababa imoto kodwa ibisetshenziswa ibisetshenziswa ke umndeni ngoba ubaba naye amsekho emhlabeni okay mhlambe makusuka la ekhaya siya lapho endaweni yesigameko sesibili ngoba ucrime scene 1 lo crime scene 2 yes into izothi kungaba yibanga ecishe libe ngakanani ubani kuseduze ngawubani kula nje emva komuzi mawunyusa umgaqo nje kuseduze akulona ibangilide ba 600 meters 600 meters la ekhaya ngoba sila ayikho imizi engale hayi ayikho umuzi ogcina lo imizi ogcina lo imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha usho ukuthi bona nje ababesele bodwa la ibona abasuka kuqala ngapha ngenhle bazowakhala sekwenza sebesele bodwa nje yingoba la abangale ngenhla sebesukile babuyele ezantsi mhlambe ke asifuni ukungena uphenyo kusazophenya amaphoyisa kodwa engubukayo singakubuka ukuthi khona ungaqili izinto zomndeni into esemndenini noma into engaphandle uthothi ubugebengu nje ubona ukuthi ungathi ubugebengu ngifuna ukubheka lapho ukuthi mani ibuka nina njengomndeni le eyobugebengu obuyimele noma into yomndeni ngoba ezinye izinto ziyenzeka nje uthothi hayi inomndeni phakathi le hayi ubugebengu obuhlelekile leke iwumadida ngoba iwubugebengu bomndeni ayibambe lapho ngamsaqhubeka na senzele ukuthi amaphoyisa singaze singene endaweni zawo kodwa besifuna ukubuka nje ngoba okay Africa my continent Africa my home sekuchaza udadewethu into ebalekile njengamanje kuwonke umuntu obuka le video ukuthi lo mndeni usemanzini njoba besemanzini kanje asibagcine bela emanzini behlale kanje kodwa okwethu okwami nawe ukuthi sibambe njoba esho ngithi akho ngisho cross kumsebenzi wethu ukuthi la endlini angene igrocer la endlini angene amabhakede aphethe amakheke aphethe amajuice kwenze ukuthi abantu mabefika bezobabaza kube khona abazonikezwa khona iqala lapho so hamba nayo ke size siyofika kulungiseleni nomncwabo size siyofika enzeni umncwabo akufanele ukuthi umndeni lokhu ngikusho phambi kwa wonke umuntu akufanele ukuthi manje umndeni ustresswe ukuthi konje soncwaba ngani Nkosi yami konje abantu sobanikana lokho akusale ezandleni zethu ngoba sengifikile ngesithunywa senu asiphethe lutho thina senu ngizonitshela ukuthi nasi isimo mina into engizobatshela yona abantu bala ekhaya ngizobatshela into eyi1 ukuthi ningabe nisenza lutho yonke into nithinte mina ngithembe nina hayi ukuthi khona into engiyithembile so ngizosho kanjalo sazosuka ke la siyobheka le ya crime scene yesibili emva kwalokho sesobe sikhala amaphepha kodwa engushiya nje la ekhaya igama elilodwa nasolundi ngiyosho lona le ukuthi mase ngifikile ningenzi lutho nihlale kanje ngamane nihluphe mina ngefoni nina hluphani mina ngefoni mina ngizohlupha abantu base-Afrika ngiyabethemba bayangithwala bahlali bengithwala akuzuba isikhathi eside ngithole ozothi ayi mina ngizoyibamba le so kubhlungu kunjalo umndeni nisemanzini nathi besohlanganisa amehlo sobhonga emswaneni ngicela ukusukuma manje sihambe kodwa igama elilodwa mina ngokwamswele ekhaya kuseMatuba kodwa ngowe-South Africa ngowe-Africa manje ngithi nje hlala nje kanje ifoni kuphela kaShaka izobiza kumina
phela bese ninikeza ushaka umuntu oyedwa okuyena ozokhipha ama instructions akhiphe inqumo ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi kodwa mina umuntu engixhumana naye ushaka ngoba kulolu khuluma kwethi siyakhuluma na ngoWhatsApp. So mayise iphambanisa ke inkulumo esenze yakhe kube sengolunye usuku mhlambe asenze njena ke okwamanje asithathe angisho ukuthi mani nikeza umama enikeze iphone number neaccount mhlambe sekuphelele kuyaqhubeka ufuna ukuthi usho inamba yakho la yocingo khona bezokufonela straight abafuna khona umuntu ozothi awunawo 100 rand ngifuna ukufaka aqalwa buka phezulu angifuni ukunika ushaka lapho ngoba bazobe sebemhubha bethi wadla imali zana no ngeke kube kanjalo umswe usho ukuthi asithathe wena kashaka thathana wena kashaka oza ngapha shaka ngenzela ukuthi sithi siqhubeke kube khona umuntu ozothi kusasa ethi nginawo 20 rand mina thina siphila ngabo 20 rand athi nginawo 20 rand ngifaka ikiphi account yabo unawo Capitec wena ngeke ungabi nawo Capitec ngiyabona ngisho hamba Capitec into yakho mfowethu utshela abantu base-Africa ukuthi ubani ubanikeza inamba yakho ucingo ne-account number yakho hayi kodwa uCapitec vela udingi udingi ifoni kuphela tshela abantu base-Africa usho ukuthi ubani la endaweni uyini. Okay. Abantu base-South Africa igama ushaka wakamncebe sibongo khona la ekhaya emndenini ngaba bomncane la le ndaweni ke umuntu onothembakele nje umbona singena inkinga nje. Oh yes. Umuntu owusizwa kahle kahle nje abantu abaningi. Oh yes. Yeah. So ke ngizocela ukuthi ngizokwenza ukwethembeka. Bese ngihlezi ngikwenza ukwethembeka. Yabona. So inamba yami ithi 078 54 23 509. Iyona ke linka no Capitec wami lo number leyo. Oh yes. So ngiyathembisa futhi ukuthi nje konke kuzongena ngizokhombisa straight umndeni. Yes. Yabona. 078 54 23 509 zothola ke ushaka lapho. Mase kuvela lapha ya ngokwebhe ngoba izaveza iza nje CS ungadideki mayithi CS Mtambo ID yami isho kanjalo anguyiguqulisa besibongo sasekhaya my ID yami. So ungadideki mayibona lokho lithi CS Mtambo kuze kuyimina impela lo. Okay. Africa my continent akusho njalo ukuthi mase kufakwe la sengiyajika igama cha kuzobe ifaka menzela ukuthenga amakhandlela. Mina okwami umsebenzi omkhulu ngiyofuna abantu abazokwenza umsebenzi wala ekhaya ube yilo hloniphekile angithezwana. Igross angizama ngiyifune mina igross ngiyithole igross makukhona abakufaka lapho Nkosi yami siyabonga kuba amakhandlela nibeke lapho kodwa mina wami umsebenzi ngizofuna umuntu engizomletha la ngithi akabheke ukuthi engaqala phi kuze kuyofika phi yilokho nje sokwenza singane zase-Afrika ukuthi ithobeka namanxeba sidle usizo lolu kodwa masiphuma thina la siyofuna abantu abazolekelela la ekhaya kuze kuyofika enkonzweni yokugcina sizokwenza lokho. I thank you. Asambise endaweni yesigameko shaka. Lesimbi airport bekubonakala la bekusuka nje la na umgodo usuka khona suka la bamba straight kuya lapha ngaseglapsini befake khona bobaba 2 manake umgodi yilo umi kanje nangu nje yabo nje la yes la uhamba khona nje okay lapha la khona umfowethu lapha yes hamba so and then uyaphela around la uphela around la kulo mgodi nithe bafake bathe noma bathe okay sakazi bese ukhulu befake ebhekele and then nomunye wafaka ebheke lenje bawu2 amadolimi lapha ya lo beqothile lo wesilisa bathi sakazi bese lesibheke obebethe kanje ubencikile nje njengoba ngimbheke kanjena njengoba ngilele ngimi kanjena nje yes sakazi besibhekele bomncane beqothile ebheke phezulu izandla boshiwe nje lekhanda boshiwe ngani ayibekini kakhulu intambo emateko keep tight tambi lento ayina yabo okuningi tambi ayina okuningi nje
ibhande bekuyintambo ayina intambo zeteku ama cable tight yes bekundawo nje because siqale ngayo samkhipha then sasibuya ngesalikazi la yabo nengubo zakhe zokugqoka zonke befakwe la should behanjiswa nento zakhe zonke ingubo zokugqoka ayigqokile noma zonke nje lezi engakade ngayigqokile zifakwe esikhwameni no bafike bayibeka kanti bemboze ngazo bekhona ngisho ingubo eziyi2 uma ukhulu benengubo yakhe hawu bomncane benengubo yakhe bebabangcwaba straight bebangcwaba futhi kushuthi ngezizotha ngoba phela mabe okwabo mabe bezothatha neimpahla zabe bahambisa nazo no porish icathula whatever nje yabamncane especially ubamncane lo wesilisa yabo bekhona yonke into yakhe la mathawulo okugeza even ngisho amasha angakaza asebenza hawu yabo lawa biza ngamagcoka amhloko phela yabo bekade kaso hawu into zabe ifakwe nje bekumncwabo planned well planned well nje bewonke nje la sikhiphe konke la ngaphakathi especially kwabamncane hayi ukhulu bengekho into zakhe bekuba mncane nje kade efakwe nento zakhe bezikhona nezakho uma ukuthi ke phela thina asibonanga ngoba kuthiwa thina asingasondeli bekusondele la besilisa kodwa naye ezakhe zokugqoka bebeziseceleni bezikhona kodwa nje ezabamncane beziningi kakhulu hayi bathathe zonke ezintsha yes nina benikhona lo mgodi ubujule kangakanani mawunga ushala isincane uma ubheka ke kule ndawo le uma sizomba ithuna kushoniwe ukuthi shala esinqini sisuke sivuke ngasikhathi bani siqale ngasikhathi bani ngizama ukubheka ukuthi ke isikhathi okay yes and then okay ngizokuchazela but okay nanani la ikude akho bantu abahamba la okay this one babe nesikhathi esisanele yes benze into yabo nje yabo nje bembe lomgodi nje yes khomba ukuthi bebe nesikhathi esanele bayenza yonke into yabo baqeda yabo baqedile ngifuna ukubheka okunye ukuthi ngoba masiyongcwaba nje emzini nomuntu ithuna maselila vele kusuke kade ngeninzi izwayishintshana noma singanaka ukuthi siyabala ukuthi bangaka bangi kodwa kusuke ngeni insizwe engaphezulu kwa4 zu2 phansi zu2 phezulu yes siyamba kuphelele lo hour lelo mawuthi uyabuka ke lento le moyibheka ibingenzeka ngosuku olodwa ukuthi kumbiwe namhlanje belandwe semthambo ezofaka la noma into mhlambe ithuna limbiwe the other day hayi bambene nje same day baqeda base bebalanda yeah ezi bafike nabo la sebevele sebeqedile iseqediwe la yes ilokho angibuka ukuthi benza lo mkhuba nje lana beseqedwe le ndawo isiredi ezi okay bafike nemoto ngoba uthatha imoto egcekeni yes kwaziwa nawo la yazobekwa la yabo then mhlambe okay umphefumulo iphumele ekhaya up until beze nabo la sebefaka emotweni so sebezobagqiba la okay ukulimala ube njani lo wesilisa ubelimele kanjani ugogo ubelimele kanjani manguthi ubelimele lo ubamncane ube nengozi la ekhanda yes and then okay beboshana nge salo tape yes lemnyama leyo cover ma lento ugesi ngiyabona kodwa bekuyile enkulu hayi lencane hayi le engazuthi mhlawumbe nebole ukwazi cover ugesi nje lencane bekuyile enkulu salo tape nibeyibhandishiwe tight ehlweni emakhaleni yabo nje beyigcina mama la beyimi kanje yabo beyimi kanje uthi nje amehlo nje angaboni yes sakaze besibasho ngisho amakhala whatever yabo begcinana nakaze zasekumlomo bavumbulala ugogo belimele bekhona shayeke khona bengena ingozi imphendulile sambheka but umuntu benengozi nje ubamncane kuphela yes benengozi elangemuva ebesabhipha nasesikhathi simkhipha la yes la befaka endawonye sakazi okay ukhulu uvela umuntu bese vele sogobile kanje uhamba kaso yes so kube lula okay bamfake la kwavela ugobile then indodana yakhe bayifaka ngemuva
yabo bamncikisa emva kwama wakhe yes yabo emile ngamadolo and uboshiwe la enyaweni yabo because beqothile kanje xa sabona sakazi ngala ngenhla then kwayimina futhi thina mina ngigomba kwase qhamuka amadolo ngala then bamncane bengala ngezantsi yabo kwaqhamuka idolo labamncane ngabona nangu bamncane ibhluke lakhe yabo then sase samdonsa waphuma yena aqala then sabe besingala ngendla ngase yes ngala ngasikanda ngala ngase dent oluthini yabo Africa my continent, Africa my home. Besikhala ngonya, sikhala ngobhlungu esibone einkundleni zokuxhumana okwenzeke lapha eMaponya Mall. La insizwe sencane yasoLundi ebulawe yasiyashiswa lemotweni. Besibabaza lolonya nje, lona silibabazayo Africa neSouth Africa. Nomhlaba wonke nje babaza lolonya. Hayi ke lolu ke angilwazi lolu. Lolu ngamthola umuntu ozongichazela kahle ukuthi mhlambe yipi level yonya lulu yabona lulu angamtholi ozongichazela kahle ngizoshiya nje uzoyibonela uzoyicabangela uyabona asikho einkantolo kodwa ke sike ngabuza umbuzo othi lobu bugebengu nibuka kubugebengu obuyimele noma ubugebengu into yasekhaya uyabona nje for me effect ukuthi kuthathwe impahla zokugqoka no polish bazofakwa la isiyasho ukuthi hayi inabo ubuhlobo neni family ikhona into eseduzana ngoba igebengu nje abebefuna ukuyibambela inkunzi bebengeke befike ekutheni mase babagqibileke ngoba kwasona isikhathi ukumba ithuna akuyona into elula ukumba umgodi kumbe la isigcobo uzofaka isigcobo into engaka uthi uqeda ubuzwa la ukuthi hayi no okushilento nje well planned well prepared into ekade yahlelwa ayihlelwanga nje ngalezi insuku kade nje yahlelwa ukuthi sizoyenza lento futhi sizoyenza kanye futhi ke uyabona ukuthi nesizathu sakhona asikasizwa lokhu uthathwa kwamapasi uthathwa kwamakhati ngeke kuhlangane nalo ngabe sekuyididisa nje angwazi umthetho kodwa ukubuka nje kwezinto ngoba mawufuna amakhati usukufuna uyifunela imali bebezoshayisa lukazi bethatha imali noma beye bank laso uma ukuthi siya bank kodwa mawusuzombela ube nesikhathi esingaka hayi esikwenye level Africa my continent sikwenye level yonya sikwenye level yokubulala izwe kodwa ke sethemba ukuthi ngalo mthetho sethembe nabaseyikhundleni bazosukuma ke benze into ebonakalayo bengagcini bekhuluma ngazothi manje bona abanaso stand sokwenza njengamanje isikhathi sokwenza akusona isikhathi sokukhuluma ayibambe ikhona yasho njalo insizwa kwaNongoma uphakela umthakathi wathi ayibambe ikhona sicela kayibambe ikhona mndeni ngiyakuphinda lokho engusho endlini ukuthi njengamanje amano ohlala lapha endlini ngizobona mina ukuthi ubani ngizomthola masuka la afone futhi afonele lensizwa ukuthi cha lokho kokrossa uze nikwazi ukumuva uzolwenza uhlelo nakho futhi ngizocela futhi ukuthi ngimbheke nozongitholela ukuthi uma befuna umndeni ufuna ukumuva mhlawumbe kuye edrobheni kwenziwa zonke lezi zinto sibonga ukuthi ubani ungasiza lapho nina nje abantu ohlala ekhaya abantu nophumula manje yebo siyabonga kakhulu danke ungangiphi distance ngizokhombisa i-distance nje ngifuna ubone i-distance ukuthi lento le well planned nansi i-distance ke singabala ama-feet uyibukela ubone ukuthi lento kade yahlelwa le ndawo le before beze la yasaveyo yabona mase ngasho ngolimi lwesilungu kwenziwe isurvey kahle ngelinye ilanga hayi leli ilanga lesigameko kwabheka ukuthi okay indawo right ukwenza lento iyipi nakho umuntu wakhona nje wafika wangena wayibheka nanokuthi ithambe kangakanani inhlabathi lo muntu wayibheka kahle insizwe eyikhulelela ingane iyeke wena ungadidisa umthetho mina ngifuna ukuyibuka ngesimo ukuthi umuntu osaveyile la bekunesikhathi ubuka i-distance
and bese uyabuka ukuthi umuntu ongakanani zinsizwe engakanani mhlawumbe umuntu owenze lento basuka kwababili bebheke phezulu yabona nje la kekhaya yabo khala kuvela khona imoto umuntu wenze kahle lento kahle nesikhathi sonke kuya nanga umuntu wento ebomvu uyambona lo yamuntu ila siyakhona ke siyabona ukusuka lapha uzela ongenzeka uze nabo sebeshonile na noma uze nabo besaphila noma bavele okay yeah bese bethu hawu haze siboneke ihluke nje yabona ke lesi nithe kwagubhuza la nawo lo mfula lo umzumbe lo mfula uyibonile imanga thina singayiboni ngoba umfula uhamba kuze kuse umfula awulali uma ubungabuza lo mfula lo ubungachazela ukukhulu okubonile lamatshe la abone ukukhulu lezi intaba lezi zibone ukukhulu esingaze thina sikubone haze siyibone into enzekile hawu yabona umuntu semdala hawu sebonile izinto zenzeka kodwa hayi le lena hayi lana nje endaweni hayi ayikaze yenzeka hawu iyaqala siyasizwa uma kubikwa emareyidweni yes zikhonjwa le koMpumalanga zikhonjwa ko-Gauteng ko-Eastern Cape yes hayi la eMzumbe konje sithe inkosi yalana ubani uDlamini inkosi le ngiyakhumbula inkosi esiyakhothama uMeliso yeah oh yes sekuyindodana oh yes hayi le ulikhulu ngempela ke la iyakube kube ngconywana yes abantu babesebenzeni umnjengalaloku yes ikhonto abazoyidla esuku yebo labo ukuthi bathatha ukudla bakusaphi akekho waziyo hawu bathathile konke ukudla ekhaya hawu bashanele ukuthi bakusephi angithi ke mayisinokudla ke phakathi sinazo ke ezinye izinto ziningi izinto eziphakathi ngoba sekunomndeni wakhona o involve ngoba lokhu kudla uzokupheka phi khona nomuntu abantu abahlala ehlathini ukupheka ukuthi kunendlela phakathi kunendlela phakathi hawu uthatha nje ukudla nje okuhlaza indlala le semabhakedeni hayi ungeke kuthiwa sasidi uzokudayisa hayi semabhakedeni hayi no asiyenze kuphuthuma yikho lokhu ngithe ngwenya asiphuthumeni khona sizobamba ngempela udaba lolu luphuthumayo kakhulu athile amadoda okay ka okay hayi khona hayi izigameko ziyenzeka la hayi kakhulu kodwa lesi siwuvalo hayi sogcina abantu abaphusa emifuleni la kanjalo izona lezi sasithusa ukuthi mana umuthi wala leqinyo phonse emfuleni yes hayi lokho hayi wachiba yonke leyo wabuka ukuthi ngelala ngempela ebusuku hawu angaze ngibone unya onjena ya baningi abantu
abazophendula la baningi abantu ufuna bephendule ayimfishane oh ake ngibaleke mina sengibale ngempela ke manje so ngofika khona ondini lishona yabona ke distance ke ngizamile ukuthi nginikeze i-distance ukuthi ukusuka lokhu ke i-distance ikutshela ngokusobala ukuhlelwa kwalento uthi into ekade yahlelwa ihlelwa abantu abaziyo futhi ihlelwa abantu bendawo futhi ihlelwa abantu abaseduzane nomndeni ngoba uyena obekwaze ukubala kahle ukuthi abekho mabengekho abaseduzane izihlobo zikuphi ibanga lingakanani akuyena umuntu ongayino indawo akuyena umuntu ongasona ihlobo so fune nina mabosayitsheni funelani nganeno kuye kusho njalo uma kuthiwa insizwe ibithwele intombi asisho lokho kuthwala ubugebengu mawuthwele intombi bese ukuthumela abakhongi uyothi funelani nganeno ngiyabamema ngosayitsheni ukuthi abafunele nganeno lento ila nje ila isezaleni nanti izala ila izala ilokhu nanti izala izala ilokhu ngoba lokhu umzala abanye bathi umlotha yabona lo suka makade kubasiwe ekhaya umlotha chithwe la lezi zinto lezi okhishwa la kuthina mase kuthiwa kusezaleni izala liseduze kakhulu kwasekhaya okusho ukuthi lo mkhuba useduze kakhulu nekhaya lo mkhuba ula ezaleni abantu abadla ndawonye abantu abothala umlilo ndawonye abenze lezi sigameko I thank you sengihambile